Umjolisi ngiyabona lapha ku-Facebook obhululi bakho niyangethuka ningibiza ngebhola labafana. Kusengikhatheleke ukuthula-ke manje. Mjolisi, ngicela upostele umfazi wawulale naye uzukhiphe le ngoma owayikhipha. Ngicela umpost, angazi noma uzothanda ukuthi mina ngikupostele yena yini lo mfazi lo wawulale naye noma uzokwenza kanjani. Ngiyacabanga ukuthi umkhasi kufanele alazi iqiniso ngomkakhe manje. Ngicabanga ukuthi angazi noma uzothanda yini ukuthi ngiposte ama-screenshots ukuze umkhaya ayibonele bese Mjolisi ungisize. Sengikhathele ukuthula, sengikhathele ukufihla amahlazi akho. Ngicela bese utshela abantu iqiniso impilo oyiphilayo. Otherwise mina ngizokhipha yonke into ngiyibeke manje. Ngicela ungisize ungipostele wena lo mfazi lo owalala naye. Lo alala naye lo yinese Mount Ashcombe. Ngicela ungisize-ke Mjolisi, ungiphuthumisele. Ngingaze mina ngiyiphuthumisele mina. Ngoba ngizoyiphuthumisela. Sekwenele manje ngithule kakhulu sekwenele. Batshela abangani bakho ukuthi umfazi kabani lo alala naye. Batshele. Angithi khona wawulala nomfazi wangakithi ngoba wawufuna ukuthi mayisekudubulile umkhaya kuthiwe indoda yami. Abantu sengizobatshela-ke manje iqiniso ukuthi kwenzakalani uzokhiphela ingoma owayikhipha. Bese ubatshela abantu iqiniso ukuthi hlazo lini lele engilifihlile mina ngempilo yakho. Ngicela ungisheshisele-ke bhuti.